Uma sibona abantu bobulili obufanayo ngenza besilisa for example belalana kune interaction yokuthwebuleka kwe-energy, isithwebulo leso. Siphinde sibingelele abantu abadala enikhuluma nayo uToki Mohoto okuyi-KZN podcast. Namuhla abantu abadala ngicela ukubamba nayo itopic eyayisixake sonke ngoba akekho umuntu ofila noma ophila noma ozwa izinto in the physical plane without having an attraction. Kusho ukuthi kunogesi kwena vele ekufanele ubone into oyiyona kodwa ubheke the opposite yakhona khona izokucomplimenta. Now uma ngumuntu wesilisa ngiphelele nginje, angikwazi ukuthi ngumuntu wesilisa ngithi ngothanda omunye umuntu wesilisa. Obviously I've been naturally attracted to umuntu wesifazane. Ngifuna ukuthetha le topic yama sexual energies. Siyayisizwe emasontweni bathi kunama spiritual partners or spiritual husband kanjalo kanjalo. Kukhandwa yini lokhu nakhona ubungozi bakhona buqala kuphele kuphi? Now as a person uphila emhlabeni which is material in nature, obviously everything happens or physical touch noma ama sensory functions akho azoba active. Kusho ukuthi uyanuka, uyezwa, uyabona, uyafila, uyathinta noma uyatoucha futhi. Now I come across a woman. Angizazi ikweletu zakubo ukuthi iqala kuphi iphele kuphi. Number 2, kwamina angazi ukuthi obani abangithwebula noma abangicupha noma abangigadile ukuthi ngingathola omunye ngoba bona balahla YouTuber. Thirdly, angazi ukuthi indawo engihamba kuyona igangwe kangakanani. Kunabantu esithi masibabuka sithi ngizosebenzisa legama nje abantu abadala ngishilo ngathi ngicela ukuba explicit namhlanje. Kunabantu esithi masibabuka sithi umahosha, mhlawumbe udayisa ngomzimba, mhlawumbe ushishileza ngena khunja noma umuntu wesilisa ugwaza noma yini nje egqoka isketi. Kudalwa yini lokho? Kunabantu basemakithi abafa benomkhokha ongagezwanga, ongavalwanga, ongalungiswanga. As a result bangena umuntu ophila enyameni khona bezombiza ngeattention erough. Either labantu abaphilayo fanele babone ukuthi lo muntu lo lama habits or habituated behavior yakhe isiphumile endleleni. Kusho ukuthi ngakhula kahle ngumuntu osontayo, ngakhula kahle ngumntwana ohloniphayo kodwa makushayo 11 ebusuku ngisaziwe ekhaya ukuthi nguphi. Sengeqe ngewindi ngiye kubantu besilisa ngifuna abangiphe inakhunje ezongijabulisa. Now ama spiritual energies asebenza kanje. Ngenzi example ngomuntu wesifazane ozohlangana nomuntu isikhathi singavumi endaweni egejile, isivumelwano esisober minded singekho bamithisane. Lo wesifazane asabe kuba ukuthi maye ngafika nesisu salomuntu engihlangana naye ekujabulweni kekezele ntwise enkwarini kuzoba nenkinga ekhaya, angisikhiphe lesisu. Now uma umuntu ezaleka ngithe eqaleni kumanye amavidiyo engake ngawenza ngathi kunento ekuthiwa la ama ovaries kubantu besifazane, abantu besilisa abanama testes. Kusho ukuthi ama ovaries aproduce ichemical ekuthiwa estrogen, mase kuthi ama testes or testicles ama sende aproduce into ekuthiwa yini na i-testosterone. Uma lama energy awuthi wehlangana kukhandeka umuntu, a spiritual and electric entity. Now uma uzaleke ngabantu bengafanele bahlangane ngoba idlozi like likulahle likuphe umuntu ozokufundisa ulesson ngengane noma ngesimo esokuxaka until uvuka. Now izalekile lengane through sexual intercourse or sexual energies are exchangewe. Uma sekwenzeka lokho uthola ukuthi manje usuphila njengomuntu engathi ulahliwe, unenkinga eziningi, akwenze kulutho, akuhlangana lutho kanjalo kanjalo. I-sexual energy le okokuqala was created for procreation. Kusho ukuthi ukwandiswa kwesintu nesizwe. Kusho ukuthi kodwa kunesiko mpilo kufanele ligcine kuqala before abantu bemithisana. Number 2, kunabantu abayithwebulayo le energy. Uma sibona abantu bobulili obufanayo ngenza besilisa for example belalana kune interaction yokuthwebuleka kwe-energy, isithwebulo leso sokuthi ngumuntu wesilisa ngolala nomuntu wesilisa. This is what we call energy extraction. Ngisuke ngikhipha ubuyena noma their essence or the very core of their energy ngiyibamba kumina, angikwazi ukuyikhipha kunganangibanga nesengidlayo. Abantu abaningi babiza ngama gay, transvestite, homosexual, lesbian baningi ama alphabet ababala ngayo manje.
abantu abama-victims of energy extraction. Now angibuyele la. Uma ngikhuluma nge-sexual energy, ngikhuluma ngento ehlanganiswa ama-ovaries, mase kuba i-sperm, ngoba la umuntu wesifazane une-birth canal. Did you know ukuthi uma ufakwe i-sperm somuntu wesilisa sihlala kuwena for 7 years emzimbeni? Ungamithela umhlongo uhlangane nocebe ekhulu kusasa, kanti ingane ekamhlongo akusiye kacebe ekhulu. Now lama energy mayefika esibelethweni sakho azofika axabane. Mase niyibamba ngesilungu nithi ngifuna iya kudokotela ngenze what they call ngiya manje ngiyenza uko-check ukuthi ngizale kangakanani noma isikhathi kangakanani, bathi family planning into yakhona. Ngiyo-check ukuthi ingane yami ingakanani, ngo-check ukuthi ubulili buphi lobu. I-energy esuke ingene kuyona before umntana ezaleka, abantu abadala bakho nabakubo leso sibongo leso basuke benegotiate kuqala, whether it be through rape, whether it be through a one night stand, whether it be through consensual engagement. Kusho ukuthi nivumelene leyo energy efika kuwena akusiwena oyikhethayo. Abantu laba bama energy abangena kuwena basuke bevumelene ukuthi mina ngiyingane ngifuna ukuzalwa yilo baba nalo mama, ngoba kunama energy capitals noma energy characteristics onawo lo muntu esuke wafuna kuwena. Now uma kuthiwa une-sexual energy usuthi wena nginenkinga ukuthi uma ngibona umuntu wesilisa mesana ngibe manzi enzansi, noma uma ngibona isifazane uziphomo uyaqaqeka njalo. Cha, usuke unesichitho, either ulumbiwe noma weqe into ewubutha noma uthakathiwe ukuthi ugugele noma ufele khona lapho, ngoba phela uzothola izifo zegazi, right? Now i-sexual energy abantu abadala ibalulekile ngoba futhi without yona asibaphilisa abantu abazaleki, and with it uma i-misused sigcina sizala iy'ngane ezoba amaphara, ziba abantu abadayisa ngomzimba, ziba abantu abaphila impilo yobudomu, noma kuba abantu engathi nje banokukhubazeka okuthize, ngoba into yokuzaleka komuntu iyacelwa, iyabikwa futhi iyaphelezelwa njengomzali. Now uma ngikhuluma nge-sexual energy ngikhuluma ngabantu abazothi behlangana nokuqala endaweni yokujabula bathi no, I'm attracted to zibanibani kahle kahle ngoba lo ngine-chemistry. Ngishilo ngathi i-chemistry yakhiwa na i-confluence noma ukuhlangana kwama-endorphins, dopamines, serotonin. Uma ehlangana lama-chemical ungabuka umuntu ihlo lakho livuleke engathi umfaka ngo-zoom uma usebenzisa i-camera. Cha, akusiwena. I-chemical composition yakho ivumela eyakhe. It does not always mean fanele niyocansini. Uma seniyocansini ucansi liyacelwa, luyabikwa, ngoba whatever comes out of it fanele kube into that is going to be linked to your destiny. Uma ingekho linked to your destiny, nizomithisana nizalisane, ubaba angayazi ingane, umama anqabe nengane, noma idlozi lingayamkeli le energy efikile ngoba ayibikwanga futhi ayiphumanga through their will, timing and permission. Now uma sekunalento le kuthiwa i-sexual energy transition, siba ney'nkinga masabantu sikubelaphi sithi hayi ngaphunyelwa ingane, umkhwenyana wami akangifuni, noma la ngihamba khona ngilandelwa abantu besilisa nabantu besifazane. Akusiwena, ama-energies usuke uwakhe kuwena wawa-attractor ungazi, ungaboni futhi ungafisi, kodwa mayesefikile afuna ukuthongelwa. Sike sizwe kabanye abalahlekelwe ingane kuthiwa fanele kuhambe uyenza iladi, uyibike ngoba le ngane kuwena uyizale nge-sperm yakhandeka kwi-condom, kodwa kulo muntu osuke ufaka i-energy yakho, i-sexual energy, iyazaleka le ngane, izofika ibe ku-standby laphayana. I-sperm esingenayo kwi-birth canal yakho sifike sihlala kwisibeletho, ingane esi-registered. Ungathi wena ngangithanda uSibusiso kufike uzenzile. Ingane efike kuqala uSibusiso ngoba i-energy speaks more. Ngishilo ngathi siwugesi kuqala. Umuntu okulalayo umuntu ofanele akushade ngoba into ayifaka kuwena isuka ine-energy. That's why abantu bathi bane-foreplay, ngoba i-foreplay is meant to exaggerate, excite and enhance i-energy esinayo, electric energy. Now when that happens, usumitha, awumithelanga lo muntu okuchamele nge-sperm qala, umithele lo muntu i-energy yakhe eyakuhlala yakuphasisa yaphila kuwena, naze naba ne-chemistry ingane yakhe. That's why kukhula ingane kuthiwa iyahlupha, ingane ayikhuli normally, ingane yakhona ihlulwa i-adolescence, noma ingane yakhona nje iyinkinga, izokhula vele iyu-problem child. Akusinkinga yengane, inkinga yethu bantu abadala abanga-understand the science behind i-energy ye-procreation noma ukulalana noma ukuhlangana kwabantu kufanele ngabe they are of a sane thinking state of mind, but bahlangana ngoba basuke bephamaniswe i-science nje ne-chemistry. Ningathi mahlangana nomuntu mase uthi muhle
ngithanda ivoice yakho, ngithanda ama-sensory functions akhuluma akusiwena. Othi mawubona umuntu uthi umoya wakho uphilelo wami. Masubuyela kini uthi bantu abadala ngibone uzibanibani wakazibanibani umoya wakhe nowami bayaphilelana. Ngicela ukuthi kusukela namhlanje into ayiyona ngibe yiyona, engiyiyona abe yiyona. Nikhungane qala ukuze whatever energy efikayo ifike kahle, ukuze ukukhulisa kwenu lengane kungabi umthwalo wenu. Ingane mayifika isibusiso empilweni, ayikho ingane yayifika empilweni yomuntu kube nenhlupheko, ayikho ingane ethi mayifika empilweni yomuntu kube nokuthi abazali abasebenzi, ayikho ingane mayifika empilweni yomuntu kube nento engathi asiyitholi kahle. Uma siyibhalisa esikoleni siya kuphi ama-ID yalahleka, isitifiketi asitholakali, esibhedlela bangixoshile. Cha, ingane isibusiso ikukhetha yona. But the crux of the matter is wena uyiletha kanjani, ngoba the energy transition enzeka kubantu, ngoba abantu abadala ngishilo ngathi we are electric beings. Uma uzozalisa umuntu, zazi ukuthi ugesi wakho uoperator kuyiphi ifrequency. Lo muntu omkhethayo yena unanhlobo yagesi, ugesi wakhe uphilelo wakho yini noma wena uphilelo wakhe na. Ngiyabonga abantu abadala. Ongifunayo uzongithola ku TikTok ezuToki Mohoto, ku Facebook ezuToki Mohoto, ku YouTube ezuToki Mohoto, na ku Twitter nkosi yami ize ngibuye ngisabe le yankundla, kodwa ngiyatholakala nakhona ezuToki Mohoto. Ngiyabonga bengikhuluma nge-energy ye-spiritual ne-sexual futhi.